Bashana. Kushubile bashana umkhwanazi weza etafuleni nezimo eziserious bashana. Ubuqhophololo obambisana nobudlobongela bashana. Phazanyiswa kokusebenza komthetho bashana. Abantu abayenza uphenyo abagcina bashana belahlekelwa imisebenzi lokho okubizwa ngo-unfairly dismissal bashana. Bekulindelekile bashana enkulumeni kaPresident ukuthi uzolithathela phezulu bashana lolu daba athi akuhlanganiswe ufakazi kushushiswa abantu baboshwe bashana. Hayi Ramza bashana udaba ivele yalibhunyela ngamanzi laphola bashana. Ithi hayi kuzoqashwa abantu abazophenya bashana futhi nakhona imiphumela uyilindele after 6 months bashana. Bashana ukugqamisile bashana ucha uminister umnikeza a special leave bashana. Uzobanjelwa umunye oza kwabo bashana Professor Kachalia bashana umlalisile uminister bashana okusho ukuthi till further notice bashana. Hayi bashana ukudlulise kwacaca futhi nokuthi iaction kaMkhwanazi ayamukelekile bashana. Izinto zestate ayibhadlazwa public kanje bashana. Okungenzeka ukuthi bashana mayikhona i-disciplinary ezoya ku-commissioner bashana uMkhwanazi. Kusangenzeka bamtshengisa ukuthi cha thina izinto ezinje sidila nazo privately. Mhlambe privately syndicate basazodila na uMkhwanazi. Bathi indaba ihlali phansi bashana isaba amazolo. Iyohamba sizwe kwenzakalani. Hayi into zakhona-ke bashana kulahleka ngisho namabhiliyoni bese kuthiwa kusazophenywa. Akukho ukubambisana ezweni bashana esazosho lonto bashana. Lo ciao player thoqa seyakwazi wambhanza kujiya bashana.